Sozendiyeke ayiwanda ngibani odlala ifoni ulahle ifoni yo awusizile yo ngabushiya kanjani utshwala ba yo awusiswa mini manje wababaza hawu mntakama mawusuphuza kanje uthi senzeni hawu fusekho wena umncane nokuba mncane angeke ungitshele namasimbo ongitshelayo hawu futhi ngidobhe ngefoni bheka mntakama futhi ngidobhe ngefoni ayithula ngitshela abantu asana Tina Savoda, Tina Savoda, Zenletu. Hey Shankar. Esha. Sanga nesitulweni mfowethu. Echanini. Esitulweni? Yeah. Njengamanje. Hayibo mfowethu. Njengamanje? Okay, hayi. Noma 2 minutes ngiyaphuthuma manje. Sure. Alright. Hayi mhlambe ngizokuthola khona. Yeah. Angibazi mina bakuphi namdala ngabagcina sengihamba ngiyi-1 nginkomedla yodwa la boss okay nami ngiyakuthanda bafethu indaba yamapantsholo yaphile laphi Ngazi sashona fa phantsolo. Wedubule ashona fa phantsolo wo hamba phantsolo. Yatawa mfana yeso yatawa lwabishi. Sanibona. Oh yebo. Yeah. Hey madoda, akudayiswa phela u5. Hey wena bamba phela. Nafuthi angazi ngakukhonza. Niyaphila kodwa? Asihlalisana bafowethu. Hey. Hayi. Hamba, okay.
Sula Kabi. Oh Kabi, usungivele kuqala la. Awubafowethu. Hamba kahle. Bafowethu, hey. Hey, le meeting le imayelana nohambo lwami bafowethu. Ngiyahamba kule ndawo. Nomkofi nje hey. Somoshile kule ndawo bafowethu. Ngicabanga imayelana ngani. Mfowethu mina ngizwa lento oyishoyo. Uthi yena kahle kahle uhamba uyapi? Hey, yabo Kabi mfowethu. Angeke kutshela mama, mina ngiyohlala esilungwini manje. Ngiyohlala ekhaya lama, ngiyaphuma Alexander. Kathela indaba zama-hospital bafowethu. Abafuna ukuhamba nami singahambani bafowethu. Sekhaya bafowethu. Kuyadliwa. Futhi wena nje bovu uyakwazi ukudla uyayithandela nje. Ushiya nezitha-ke la manje. Siyasenze njani so? Empeleni bafowethu, hayi ukuthi ngibalekele izitha. Angibalekeli izitha. Kunje sengifuna ukuqala impilo yami ngabusha bafowethu. Ngikhathele iy'nkinga zala e-Alexander. Abafuna ukuhamba na abaphakamisa izandla khona ngizokwazi ukuthi ngikhulume no-driver. Yabo, ngimtshela ukuthi sibangaphi. Hayi ngiyabonga-ke bafowethu. Futhi-ke sohamba nisobathathu. Nangu noNkabi naye yasala kodwa Nkabi kuthembile mfethu. Hayi sihamba nawe Nkabi ngizayizikhathele ibhamini sika la empilweni hayi. Hambe nawe. Mina ngisabuluza ngamane ngisale ngedwa. Uma nihamba nokuhambana nani futhi nisala hambani. Hayi bo manje thina hayi asiyindawo sesiyasala ukuyazibona siphakamisa izandla asiyasala thina siyindawo. Ningali bafowethu, ningali. Sure. Ngiyakuzwa Nkabi ukuthi awuhambi. Machita kusasa ngo-1 siyasukana bafowethu. Cabanga ukuthi bafowethu iyolala ibona. Qofo. Dikhumbula amaxesha kudala. Used to love me. Ngizakhumbula umuntu wami Jesus. I want to go for Kalenga. Yeah. I'll just have a find. Hayi bafowethu yikho-ke la ngiyabona hayi ningathuswa abelungu bafowethu sekhaya sizohlangana nomndeni wami sizoshaya isijoji la ekhaya mo hayi bafowethu hayi asambini